Leli verse ke engilivulela libhekene ngqo nalabo abantu labo abathi uJesu uNkulunkulu. uJesu kufanele akhonze noma abamkhonzayo. Nginibonisile amavesi amaningi lapho uJesu ethi yena akazelanga kukhonzwa, akazelanga kudunyiswa. Okay? Labo ke abathi uJesu uNkulunkulu, umbuzo wami ngaleli verse leli engilifundayo manje ngizobuza ekugcineni. Ngivule incwadi kaLuka 10 isahluko 21. Phezulu ithi uJesu uyamdumisa uyise. uNkulunkulu wenu uyadumisa naye. Ngasona leso sikhathi wathokoza ngomoya ongcwele. Wathi, ngiyakubonga Baba, Nkosi yezulu nomhlaba, ngokuba ukufihlile lokho kwabahlakaniphileyo nabanokuqonda, wakwambulela izingane. Yebo Baba, ngokuba kwaba kuhle phambi kwakho ukuba kube njalo. Konke ngikunikezelwe nguBaba, akekho owazi ukuthi indodana ingubani kuphela uyise, nokuthi uyise ungubani kuphela indodana, nalowo indodana ethanda ukumambulela. Waphendukela kubafundi bebodwa, wathi, abusisiwe amehlo abona enikubonayo, ngokuba ngithi kini, baningi abaprofeti namakhosi ababethanda ukubona enikubonayo abakubonanga, nokuzwa enikuzwayo abakuzwanga. Umbuzo wami ke ngithe ngizowubuza ekugcineni uthi, kini nonke nina enithi uJesu unguNkulunkulu, njengoba edumisa la, uzidumisa yena na? Ngiyaphinda futhi. Njengoba nithi uJesu uNkulunkulu, njengoba edumisa la kuleli verse, uzidumisa yena na, noma kukhona amdumisayo? Uma kukhona amdumisayo, mina nawe singofakazi siyavumelana ukuthi uJesu noma uYeshua akayena uNkulunkulu, kodwa uyisithunywa sikaNkulunkulu, njengoba simthola ebonisa ukuthi ngempela uyisithunywa. Nangu namhlanje sithola iverse lokuthi uyadumisa. Ngiyabonga.